Wengenza wethu ngibele namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Nkosi White. Mina ubuqala ngona kule channel kufanele sizocimzela usubscribe uzothola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Inkampani ke noma ke inkampani bekade iphethe Menzi isiveze ukuthi ukusebenza kaMenzi nensika yothenga kwaphela ngomhla ka25 kuDisemba ke kwakuyisifiso sika Menzi ngesizathu ke ezazingahlangene nomculo. Kunezingoma ke noma ke ebezasala ebese sishile kunyaka ozayo noma njengenkampani asesibona isidingo sokuzigcina ngoba ke kasasebenzisana noma ke singasasebenzisani. Ingakho ke sizikhipha sizifaka ezikundleni ngoba ke kunezivumelano esasayina ke noma ke obekumsebenzi ophethwe insika yethonga masters nathi ngeke ke sivume amandla ethu hambe kwenye inkampani. Okuningi okwenzakalayo asikushiyele ke kumdala uNkulunkulu kuphela ohlela izinto ezenzeka ke emhlabeni. Wena futhi onezwi lokugcina ke umenza ngimzonde futhi angisoze ke ngamzonda even nemali ke yama streams wonke noma ke ama masters lawo engizowa noma ke ngisazoyikhokha ukuze ke izingane zakhe zingalali ke zingadlile. Kulabo ke abajabulayo uma sixabene noMenzi ngiyababongela ke bekuvele kuyisifiso sabaningi lokhu ke ikakhulukazi abantu abasondele naye kuMenzi. Angifuni ukukhuluma ngamagama abantu manje ke inkulumo yami nocebuzile isisabelele namagama abantu and angikuthandi lokho kodwa ke nami bekumele elami side ke ngiliveze wayesebhala ukuthi ngiyabonga ngathi kwelinye iside uMenzi uvuleke ikhasi elisha njengoba ke veze ukuthi lela page kade ke kungelakhe accessilo ke lakhe limanagwa ke insika yethonga futhi ke zonke izinto ezipostwa lapha ke akusizo ke zakhe wayeseveza ukwele noma ke kwenye yama post ke noma ke wa commenta kwenye ipage Maskandi channel MC waveza ukuthi icompany engaqala ukusebenza kuyona ngo2020 kodwa ke ngiqale ngoDisemba 23 ukhola ke u10,000 rand owodwa kwaphela ke kanjalo kodwa ke mangiqasha imali ngena khona kuje kuthiwa ke ngifuna imali phambi kwabantu ngisazoveza ke lo baba kathi usicabanisile ke azikhulumele akwaziyo. Phinde futhi wakhomenta wathi ngafika ngihluphekile impela ngafuna usizo savumelana ngo50% kodwa ke ayisebenzanga ngasidala ngoba kade ke ngasebenza but ke ukusebenza kwepercent angikwazi noma ke lengiropa or noma ke lengenze njani alisebenzanga ke sidala. Ngifisa ukuthi ngizuvo lakho nombono wakho ukuthi ngicabanga ngani ke ngalolu daba njengoba kuMenzi esene page ke elisha lapha elibhalwe uMenzi Music linama noma kunama followers awu 3.8k followers nama likes awu 2.8 wengani ukuthi ngiyabona ke abantu abaningi sebevula ama fake account ngalo leli page la Menzi li original ade live kulo linama followers ke angaphezulu kuka 3000 so ungadideki ufollow ipage wrong uzobona nje kuyade live ekhuluma ke ngalo ke lolu daba lokuthi ipage lakhe elisha sengilelela ke selimanagwa insika yethu. Ngifisa ukuthi izuvo lakho nombono wakho ukuthi wena ngicabanga ngani ke ngalolu daba hlangana lapha ku comment section mina sengiphuma kanje.